Ngifisa ukuba mina nonkosikazi Khuba sinalento enhlizweni yethu namhla yokufisa ukuzibongela kuNkulunkulu ngobaba. Ayibonge inkosi bazalwane. Njalo ubaba mayeza kulomhlangano akezi as a guest speaker, kodwa usuke ezohlola, ezobeka isitini. Sinenkolelo ethi izwi noma lilodwa nje uma likhulumile phezukwethu lithela izithelo, and therefore sizothi baba sibonga uNkulunkulu sewumndeni ukuba obizweni uNkulunkulu akubiza ngalo nathi asikhumbule. Sikhulekela isibusiso sikaNkulunkulu nokulondoloza kukaNkulunkulu okudlula ukuqonda konke ukuba kuyengame impilo yakho nangenxa yethu. Anginamahloni bazalwane ukusho ukuthi ebazalwaneni abaningi abazelwe kumoya ngingomunye wamadodana kaBaba uGumbi engafumana umusa kaNkulunkulu ukuba angeluse. Ngiyakholwa ukuba uma ngabe indlela zami zazingazange ihlangane nompostoli uGumbi, mhlawumbe ngabe la esengimi khona angikakafiki. Kuneminyango engiye ngakwazi ukungena kuyo ngenxa yakhe, kuneyindawo engikwaze ukuma kuzo ngenxa yakhe. Sibonga njalo baba, kodwa sifisile ukuthi sizoma phambi kwabangcwele naphambi kwabantwana bethu ukuzothi baba siyabonga. Kuneminyango esithi masingqongqoza kuyo bese kuthiwa ngenxa yokuthi nithi nazi loyo baba ngenani. Wathi upelepele kwesinye isikhathi noma ungangithumanga baba, ngeke ngithi nje ngithunywe nguwe ukuze kuvuleke la ngifuna ukuthi kuvuleke khona. Sithanda ukusho amagama engawasho eminyakeni eminingi engawafundiswa ubaba uMahlobo, ukuba inkosi yamaZulu Shaka kasenza ngakhona uyena owetha indawo yasoThongathi. Emva kokuthi efike kuleyo ndawo omile waphuza, wayesekhomba lamanzi wathi lo mfula uwuThongathi ngoba ubudelelekile kungakaphuzi mina Shaka namabutho ami, kodwa ngoba sekuphuze mina Shaka namabutho ami usuwuThongathi. Sizothi ke baba siwutho ngawe, and sibonga uNkulunkulu ukuhamba nawe ebuhleni, sihambe nawe nala kungemnandi khona. Makukhona izinto ekungathiwa makuhleshilelwana, mina ngicela ukuhleshilelwa zona zimbili nje kubaba. One, ifavor kaNkulunkulu ephezulu kababa. Number 2, into engifisa ukuhleshilelwa yona inhliziyo kababa enesikhala esimangalisayo sokugona loya naloya naloya naloya. Sidlulisa izwi lokubonga baba. Njalo mawuza siyatatazela singazi ukuthi ingabe kumi kahle kulungile yini njengoba ubaba ekhona. Futhi makuba isikhathi ungasihloli siyahlupheka emoyeni. Ngihlale ngisho ukuthi baba bokuzobheka ukuthi lelo sonto lisasekhona na, ngoba mhlambe sengaba okunye uyawuthi uyawungena uthole kukhanya amakhandlela. Ngakho ukufika kwakho njalo kuyawuqinisa umphefumulo wethu. Sifisa ukudlulisa ukubonga kwethu. Kumnandi baba ukuphathwa uwe, kumnandi ukuzalwa uwe, kumnandi ukuqondiswa nguwe, kumnandi ukuhamba nawe endleleni. Ngithanda ukuthatha leli thuba ngicela abazalwane, kunesipho nje esincane esiyi memorable collage esiyenzile of a small journey esibe nayo. Mina Khuba ngafika kubaba ngiwumfana, ngangingashadile. Unkosikazi ungithole ngikubaba, ubishop bungithole ngikubaba. Uma kukuhle enhlizweni kababa ngathi kuhle enhlizweni kaNkuluNkulu ngathi. Ngizocela ukuba Mashiya nize nobaba ngesikhathi laba abazalwane besondela. Dwala e Twala elimiyo, elimiyo, twala elimiyo, Twala elimiyo, elimiyo, twala elimiyo, elimiyo. Elimiyo. Abantwana bethu abekho la. Uma siphume eminyango amahlo siphathisa umlayezo ukuthi awu ubukhulu ufike ngolesihlanu, ngoba nami esontweni ngizoza ngolesihlanu. Wayesesinika umlayezo ukuthi anothi kumkhulu, ngithi nje hi mkhulu, hi mkhulu wami. Noma ngabe uvelaphi baba, abantwana bethu they identify with you. We here standing acknowledging that we are that which we are because of the grace upon your life. As you come to address us today, enhlizweni yethu kunento ethi esikhathini esincane siyiso njengebandla ngaba sifikanga la ukube kade ungekho empilweni yethu. Kunogcobo esingale empilweni yethu. Anginamahloni nyikiza noma sengihamba. Wathi uMakamu ngelinye ilanga, ingabe thina sesizothathani thwala, ngoba ama crest band wathathile, istep sikababa usithathile. Wathi uMakamu kungcono ngibona ukuthi mina ngiyovula le ndlela yababa eyivule ekuqaleni, ngoba yonke into oyithatha kubaba iyakusebenzela. Baba, this is a memorable collage that we did at the portraits zakho in different stages esihambe nobaba kuzo, and we just want to say as you look at them zisendlini yakho, nzansi sibhale ukuthi injongo isaqhubeka, siwutho ngawe, sihlonishwa umhlaba ngawe, kunabantu abasazisayo ngenxa yakho. Noma ngabe ngangihamba ngishumayela, kodwa iministry yami yatransformeka, and I'm blessed the Lord that your fingerprints are visible in my life. Sethula kuwena lokhu egameni lika Jesu Kristu inkosi yethu. Siyabonga kakhulu baba ukuhamba nawe endleleni yethu kusenze sabangcono. Sibonga ukuhamba nobaba ongacompromise. Uyes oh yes, no oh no. Sizoyibophezela nantambama ukuthi nakulo hambo oluqhubekayo unelungelo eligcwele phezukwethu lokusola, lokuyala, lokukhuza, lokuqondisa, nokubonisa, nokuqinisa phakathi kwalendlu. Bayazi abazalwane ukuthi ungumzali kulendlu. Sizoqinisa lokho ukuthi as long as sisaphila nawe inkosi ikugcinile, isitulo sakho kulendlu asiyukujikiswa. Unelungelo eligcwele lokubeka. Sinomnikelo nje omncane ongaqhamuka ebandleni, oqhamuka from us as the family. Sikuphila izipho esikhathini esiningi, but today we decided nonkosikazi ukuthi on behalf of our family going forward, we just want to pledge this offering to say thank you. Uma sibheke emuva eminyakeni eminingi engafika kuwe ngaye enkonzweni zikaNkulunkulu nomuntu omusha, inhliziyo yami ayikhohlwa ukubheka isandla sikaNkulunkulu phezu kwami ngenxa yempilo yakho baba. Thank you. We love you. Uma beningangivumela bazalwane, ngoba udokotela vele usela estage, Singabe sisamphindisa phansi, siphinde simsukumise. Hlengiwe, woza uzothi, "Ngiyabonga, Moya Oyingcwele, ngikuzwile uhamba nami, ngimangaliswa nguwe kule ndlela, ungiphethe kahle, Moya Oyingcwele." Cela siphakamise izandla as we welcome the Bible scholar, as we welcome the man of God, as we welcome our father. Singayishaya izandla, sinikeze uNkulunkulu udumo. uNkulunkulu. Ngiyabonga, Moya Ongcwele, ngikuzwile ke uhamba nami, mangaliswa nguwe kule ndlela, ungiphethe kahle, sithandwa sami. Ngiyabonga, Moya Ongcwele, ngikuzwile ke uhamba nami, engimangaliswa nguwe kule ndlela, wangiphatha kahle.